awusakwazi ukubhala uG awusakwazi ukubhala uG uG phela lo bhala ukuthi gogo uwona uG loyo imadoda A U G ngiqhubeke fundisa in augmented with how you write it motion isikhathi la wena asikale phansi the patient at the age of 50 years old iyaqala iprostate yakhe ithi the patient at the age of 60 years old uyaqala umchamo wakhe umechama usale athi uyahamba phinde uphume futhi lezo zinto lezo mancane amathuba ukuthi we can literally say at home you can treat yourself. The reason why you don't have an access laboratory or request ukuthi uqalele ucheck prostate yakho ukuthi ingakanani awunayo access lab ukuthi uyokwenziwe iUNA urea electrolyte manje wazi ukuthi besithi UNA sisho ubizwe kanjani udokotela wena wangisolisa nje manje etymology yakho inisile inokusala mesihamba ngoline umhlophe bakubize kanjani ngodokotela kulo line wakho osalayo manje asiqale phansi ipatient ena 60 years ayinayo access ukuthi izenzele yona iUNA why we want patient siyazi UNA at the age of 60 if isikhala ngomchamo uthi yaziphuma because ufuna ukubona escretinine yakhe ukuthi ingakanani sifuna ukuchecka iEGFR yakhe futhi ingakanani ezinye izinto ezizosiza kakhulu mase besicheckela futhi ke neprostate yakhe ukuthi ama levels akakhona angakanani lezo lo muntu ke kuba udokotela ngifike ngimnika into esibizwa eMalvan Q3 bese ngimnika indoda enkulu angichaze ke indoda enkulu inama models angefani ayinayo imodel ukuthi sifuna ukuthi ube erectile uma uya kwi-intimacy no iyenza okuningi umuntu wesilisa emsiza kona lo muntu ke lo usukezeza kuba udokotela straight ke anikezwe iMalvan Q3 kanye nendoda enkulu abantu abasegoli bazokwazi ukuthinta ubambuzo incwa bathi hayibo sinenkinga la ubaba kade efakwe ipipe lekube likhiphile ipipe umchamo awasabambe ngendlela uzothola ke Malvan Q3 uphinde uthole indoda enkulu asikhulume ke Malvan Q3 I find it ethically very good since si introduceile kade siyikhipha ngo 500 rand njengamanje as from umhla ka1 February I repeat Malvan Q3 as from umhla ka1 uzokwazi ukuthola because I find it significantly important ukuthi abantu abamene access yona uzoyithola ngo 300 rand uzoyithola ngo300 rand wena oseJohannesburg uzoyithola ngo300 rand wena oseKZN uzoyithola ngo300 rand Malvan Q3 I find it very important ngalo ndlela uma ukuthi uyayifuna unenkinga ye-ura yakho umchamo lokho siyafuna ukuthi usizakale uzolungisa ke u300 rand ukwazi ukuthi uma ufuna ke